Simutheleke bangcwele ngothando. Hey, umona into eluhlungu bangcwele. Ukuba abantu abanawo umona. Ngabe beze enkosini unyazi bathi inkosi sizovuma ukuthi nempela ufele ezulwini. Amen. Njengoba silapha sizobabaza bangcwele. Hey, isiZulu sithi ithi ngabankulu ingasekeki. Into engengalela noma engangale ngathiwa umuntu ekaThixo ayibonge inkosi. Ake sibabaze nayi ingoma. $184, 86, ngiyaxolisa, 186. Inye ivesi. Akubajaza ngenye imini kwake kwaba khona unkosikazi esweni lakithi. Ngiyaxolisa ngoba bafaka iphika angisho kuwe sona. Oyesiphika kanti ungqongqoshe.
zafika izinsuku zokuba kuhanjwe emhlabeni, ayiwangahambi. Ehambe buye kuvuke, kuthiwa khuluma. Mama wethi, oh sorry, wagcina sevuma, wathi ngangibiza onke amakhosikazi. Uma sifikile inkosikazi, ngifike ngiyibuze ngithi, umyeni wakho usakuthanda? Ukuthanda ngempela? Ithi inkosikazi, yasangiswa. Hawu, yini inkinga engasakuzwa? Ithi ngifuna kuzwe. Uyezwa-ke? Ithi nansi into inikele inkosikazi. Ifike inkosikazi ingumbu ebuhleni. Oh, indoda siba yilabatheka ibhaka inkosikazi. Saze zafika izinsuku zokuba kuhanjwe emhlabeni. Ukhona umthetho lapho uyayazi le ndaba. Kwakuhambeki. Kwathiwa vuma inkosikazi. Akuvumeka ngasilutho. Hayi kwathiwa pho yini ungahambi. Yathi sivuma le nkosikazi yathi ngangiwanikeza amakhosikazi onke lawo abayeni babo asebebashalazele, ngifike ngiyinike ngithi hamba ufike umlaye ngoba engasakuzwa. Hey, uma kukhona abakuleyo section phezulu mina, vuma le nkosikazi ikwaze kwasala amathambo ingahambi emhlabeni. Bafike bebuza imali esaku ifike ithi hayi kuthiwa ngizokuhamba sekusela bangaka engabanika intando. Bonke abaphatha intando soli. Hey bangcwele, nomuntu ngomuntu uzovuma. Yesena inina siseko othandweni bangcwele ayibongozi. Ngenye imini esweni lakithi kwake kwahamba izingane ezimbili emhlabeni
lezi ngane zayidla amasi phakathi kwekhaza hamba zabambili. Kwase kuthunywa enye insizwa yakwaJobe kwathiwa iyobika enkosini yamaNazaretha. Kwakuyisikhathi seNkosi la yasuka ezweni lakithi yahamba yaze yawufika eMkhayidini. Uma isifika enkosini yamaNazaretha yafike yabuza inkosi yamaNazaretha yathi lezo ngane njengoba uthi idla amasi ngabe zisaphila na? Wathi inkosi ngishiye seyihambile emhlabeni. Ithi inkosi yamaNazaretha ubani omdala kuleli lizwe lakwaMbonambi? Kwatholakala indoda, le ndoda kungiyakwaCele. Ithi inkosi yamaNazaretha kule ndoda ngisize ungifunele izigubhu soswela. Iyabuza inkosi yamaNazaretha kulo othunyiwe ithe ekhaya kukude kangakanani? Ithi lo othunyiwe Nkosi kukude kungangoba usuka lapha uya ebuhleni uyofika kusasa. Ithi inkosi yamaNazaretha cele uzongena lapha phakathi ethempeleni, lesi sigubhu osiphethe uzosibophela la emthini phakathi la ethempeleni. Ngempela uCele wakwenza lokho wasibophela phakathi. Ithi inkosi yamaNazaretha uzosibhekisa ngasemoyeni. Uyabona uma ubhekisa noma ibhodlela ngasemoyeni ikhala lithi se, ithi masikhala sithi useyafa. Ngempela le ndoda yenza njengoba inkosi ishilo, yasibhekisa ngasemoyeni isigubhu yasibhala. Yathi inkosi yamaNazaretha kule ndoda hamba wena ngoba kukhona umuntu engifunayo kulezo ngane. Uma noma ufika sebengcwatshiwe ufike ubuze ukuthi ubani ubekwephi na. Yahamba le ndoda yaze yafika ngakusasa ekhaya. Yafika osebekiwe omunye kodwa lona omunye kwayengakabekwa. Yafike yabuza yathi inkosi ithe ngibuze ukuthi ubani ubekwephi? Kwathiwa akakaphumi endlini kodwa kusalungisa indlu yakhe nansi. Uthi othunyiwe ithe inkosi lo muntu iyamfuna. Ithe inkosi kuCele yathi ngesikhathi sika 9 uyovula lapha ngoba khona ingane engiyifuna kulezo ngane. Ngempela kwashaya u9 wavula lesi gubhu kwaba ukuvuka kwale yangane ehambile emhlabeni le yesweni lakithi. Hayibo inkosi. Ungakholwa mangithi leyo ngane eyavuka uye lokhuluma. Sifanele ushebe sithini sithi ubani? Sisothandweni bancane. Ayibonke. Lolu thando
sibuthene ngothando bangcwele ayibongo Amen. uke kwathunywa indoda kanti icala kaliphelile inkosi yamaNazarethe njengoba yayikwangwana kwathunywa indoda isuka eSwazini kuthiwa ihamba ifuna umuzi wakithi yawufuna le ndoda lo muzi yaze yawuthola ithi le ndoda ngithunyiwe kuthiwa ngizobuza lapha ekhaya ukuthi wena ubani wena ubuza kimi ukuthi ngubani lithi kanti ngitshela ekhaya ngasizi ukuthi ngubani ubani wena uthi lo ngoba ngimazi futhi kakhona lo muntu uthi ngizobuza ukuthi ubani wena ngitshele le ndoda ubani kuthiwa ngibuze ukuthi wabuya nini ngabuya ngathi yephi ngibuye nje ngathi yephi ithi le ndoda kuthiwa ngibuze ukuthi wabuya nini wena pho uma usubuyile abakhulumanga ngani abazali bakho ukuthi ubuye wavuka emhlabeni leyo ikhuluma ubaba kasekho nomama kasekho nabafowethu kasekho ngedwa abasho ngani ukuthi wabuye wavuka wena la ngakho-ke kufuneka bahlawulele ngoba uma uhamba wena emhlabeni uzobangwa wena kuthiwa khona isigubhu esangena umoya wakho ngakho-ke wena uyena walayika sicelo sizini bana isikhathi sami sincane kufuneka ngime umsebenzi kaShebe mni ngokusethemba ingene esibhedlela inyanga ezintathu imvale ukuchama ngachama angisakwazi ukuchama kuluhlungu uma ungakwazi ukuchama bangizama ngaqala ngathi ngiyaqinisela hayi kwathi elangeni lesithathu bangifaka esibhedlela ngagcina sengiseMaritzburg igcine eMaritzburg sengingasezwani nodokotela uthi udokotela ngenye imini mkhulu sebengifake ipayipi lapha nalo livalele uthi mkhulu manje sibona ukuthi wena asikusike leli payipi ngathi mina wathi hayi mkhulu vuma sengisike ngathi hayi ngizokweka la kwibhedlela hayi vuma mkhulu usumdala ngathi hayi ngiyahamba manje uma ngisika ngizosebenza ngani hayi bangcwele ayihlekisi kodwa yona ikhulu wagcina udokotela wathi mkhulu manje sinenkinga epayipini lokuchitha amanzi khona into kade iphakathi inyama ivala ukuthi amanzi angayi le aphindele manje lento asiyiboni manje kwafika nangu umfundisi umbethe nangu
bafike nenhlanisuthi enye abashumayeli bafike bathandaza befike njalo kubuza unesi bathi kathina umuntu uyini lokho ehlale ngukho ngabantu. Uthi lo dokotela sisayiboni lento noma sisiyabheka lapha ku-screen asiyiboni lento kade ivimba amanzi. Ngakho awuhambe uyobuya ngoSeptember nathi uyobuya ngoFebruary mhla ka-6 angisayi mhla ka-6 angisafuni sengichama njengabantu bonke angisafuni. Amen. Amen. Ube ngavuma nje bathi hayi sengifake iBhayibheli uca hayi kodwa ngizosebenza kanjani? Umuntu kwazi yena insimini yakho kuyohlabela kanjani? Ngicina ngiyayitshela le ndoda ithi kufuneka umhlawulele ubaba wakhe azange akhuluma ukuthi ubuye wavuka emhlabeni. Igcina ngimhlawulela ayibongo. Amen. Umuntu ngomuntu unecala lomndeni. Iminyaka angisho baba kukhona into engenele intsha yaleli bandla. Iningi lalo unkoti seluyaphuza. Seluyaphuza unkoti kuleli bandla. Sesangindawa phindele kukho ngoba ushembe uthi sathi indinde wasimisi sabashiya bephuza asho ukuthi akubuyele futhi ukuphuza kuyaphuza kuyabheka hawu kuleli bandla lo nyazi hawu yazi yalishonda kenye sibuya entabeni yomhlangano kuthiwa nayikhokhe iyaphula ikhokhe iphule base beyinikeza omunye umcoco walapha kini bathi awuthinte
ekulazini wathi wabheka phezulu wathi hey kwenzoyiza njengobhiya. Umfundi hawu sinomfundisi madoda uceza waqala wathula engathi kayizwa le ndoda iseduze kwakhe. Kwakuzo kancane kwathi awuphinde wathi hayi wenzoyiza hawu njengobhiya. Wathi uyawazi ni baba wathi hayi ngisho ukuthi uyanzoyiza hawu. Kwafika isikhathi lapha eMphakameni inkosi yamaNazaretha uNyazi kwabizwa yonke abantu abancane kuthi ungadwa kuchaze wonke umuzi amakati ukhale wonke umuzi yabiza kwathiwa ashawe onke lamakati la ekhaya. Ashawe amakati ithi inkosi yamaNazaretha akusiwona amakati le yimoya yentombi ezakhipha izisu lapha ekhaya. Emhlabeni imimoya inkosi sibuyile lemimoya yeza lapha ekhaya ifuna nalapha ekhaya kube khona intombi ekhipha izisu. ayizidle ekhaya ilapho yaqala khona yathi eyosinda lapho intombi eyohlola kodwa engahlola lo muntu oyingena. Awunayo inkinga uphelele hayi ashawa amakati sakhiphuma nawo wonke umuzi kanti sinenkinga bani funeka sibuye siwanikelele Nkosi ngiyamvuma isono ehlathini ngakithi ngangibeka ingcingo ngifuna ikhumba zenyamazana ngithi nezimvuno ezinye ngifike sezabola inyamazana ehlathini kodwa ngenye imini ithi inkosi yamaNazaretha esibonakalise wayibona lamathanda lezi inyamazana ayofuna kuwe ngomhlaba kuphela zithi zabulawa uwe. Hey, eyithiwe zingwe lapha enye ngithatha kuseduze njengalezi yamonto phakathi ehlathini ingithatha sithi ngasinda kanjani isiqabula ucingisa na ithi kube khona umuntu athi yanele iziyona lapho ngikhona isukile. Hey, ngathi leli bheshu lobhinqa yini ngisho mancenga kanjani ngengunika anikwa inkosi yamanana ibhinqa lona nami ngijatshambe ngami kone baba khona isikhathi lapha ekhaya insizwa zithi ziyasina kanti sezidlule kwenye indawo zishaya imvosho akudlulanga mvoshweni sorry. Hey, hayi bangcwele uNkulunkulu inkosi yezomhlaba lo Mshumayeli lo kade efunda la kwaba khona insizwe eyasuka eNtabazwe ihamba ngeenyawo yaze yofika ethempeleni kubo kwalo Mshumayeli lapho yahambela khona emhlabeni yahambela ehlathini. Ushambe ubaba mkhulu ehambe ebheke enyakatho uthiwa wayefuna le insizwa ukuthi yahambela kuliphi ilizwe igama lawo kwakumfazi eyabona ezulwini livulekile kwethu umuntu ezulwini kunyakaza umhlaba unyakaza umhlaba kwathiwa ushembe lo
wafika ubaba mkhulu wayibuza lensizwa ukuthi iyasho nabe akakho nowayibona la. Wahamba wabheka enyakatho waze wawufika eNgwavuma wabuya kuthiwa wamemeza yena ethi ngapha umoya wakhe usho phakathi ehlathini. Waze wafika emathanjeni akhe wafike wakha umuzi lapha kwase kuba umziphathi. Ayibonge Nkosi. Kenye imini kwake kwagula intombazana kithi yagula le ntombazana yagula ifa. Ithi Inkosi eManazaretha ilanga ithi zonke izintombi zakwaMpunyoni ngiyayifuna iphilise le ngane. Kwathi zinganena kwempolozi kathi sohlangana eShushuwe. Sathi sifike isitimela zafika zehleli izintombi zasemthethweni kwatholakala ukuthi indlela aziyazi kwathiwa indlela zasemthethweni siyayazi indlela zehla zashona phansi zawushona eMunywane zadlula eMunywane zawushona eSibhikayo zawudlula eNkosini yakwaGumede kwaMdubu ziphikelele eMziphathi. Yafika umhlangano wonke. Yathi Inkosi yaManazaretha ngeke isinde lengane ngifuna ukuba isinde umhlangano uyovala kwaNongoma kwayihlakaniphele nosuka lapha ngenyawo iphikelele kwaNongoma. Zaze zofika kwaNongoma ihamba phansi. Yasinda ayibonge Inkosi. Amen. Yayigana uSimelane ukhona la ayibonge Inkosi. Sithi shembe uba Alikho elileka ukuba abantu abaphethe umona ithi Inkosi yaManazaretha yathi inkonzo zizophela zonke emhlabeni Inkosi yaManazaretha kuphela. Yaphinda Inkosi yaManazaretha yathi ngiyadabuka Inkosi engekholwa kuleli bandla ubukhosi bayo kuyophela kuyobekwa umuntu esihlalweni sayo ayiphathe abe inkosi. Kuyafana nje wena ngimisa umuntu ehambe ephethwe impesha. So shana injamu le. Ungaseyo inkosi. Qinisa impela. Isikhathi sakho ukuqinisa. Ngenyemini khona sendakithi wafika ubaba mkhulu efuna abantu sebephendule wabuza ukuthi yini indawo engababadisa kuyo abantu bathi baningi umuntu kanti basho uNkulunkulu bamkhomba kwesinye ingwe. Sashona khona isilwane sasesilunyi safike sema phezu komfula sema sabuka umfula. Sathi sengifikile ngizogeza abantu bakababa phumani. Kwathula bathi tu yathi sengifikile ngizogeza abantu phumani. Zaphuma ngayini yalandele yaphuma yalandele yaphuma yalandele zaze zaba u7 kwathi kwathula yabuye yaphinda Inkosi yaManazaretha yathi wena usaleleni lapho phuma sengifikile. Yakhamuka ezansi yanyuka ithe ngenhle wathi hayi sudlulile abanye bawele lapho wela lapho nawe. Yabuye nayo yawela lapha wele khona Inkosi yaManazaretha yathi yosani umuntu ophatha ikhanda ubona ingwenya ngaphesheya. Yasani umuntu ubuka ingwenya ngaphesheya.
inkosi yaManazaretha ifike babambe ngapha ingene nabo emanzini athi ma umuntu kuzashala phansi umuntu abe zokuqhubeke shala phansi aphuma kuye phansi bambe ishonise phansi aphuma la fubonise khona ngapha baba faka abaqede uthe sebaqedile ubaba omkhulu uthi wabuza wathi ubani wambeka la ngoba mina nobaba simbelanga wambe ngambe ngoma yakusukela namhlanje lapho endleli khona ngiyakuqeda nomfula kwasa amanzi eshibe onke kuze kube manje amen ukuthi ngasho napha sasi asasi ushembe uNkulunkulu ayibonke amen asizameni ke banele sikhole asikholweni ngempela singazenzisi manje ngoba mawuzenzisa uzosala ngenye imini senima ngenye imini ithi indoda kodwa ngizokwenza njani yafika inkosi yaManazaretha nesibonakaliso kuyo yayikhona kusasa bayeza bazokubulala khona yafika idlamlilo kusasa uphi lo muntu bafika lapha egcekeni abasaliboni igceke kodwa ikhona ekhaya kodwa yena akasabona ngayo khona phakathi endlini shembe mayekuthanda uyakufihla nje izinto zingamboni ayibonke amen abezengalengane lapha bayase kade sinabo kwamashu ngenye imini eyayingakholwa unina kodwa isebenza ikade ingane yomlungu ngelimini umlungu wayithatha nangu ya bephikele eBishop Franti lapho kuyophukuta khona kuguyele ikhindi phela onobushuzayo bafika lapha umlungu wathi gada lengane wena igade yahlala intombazane iyagada lengane ingane yabona ezinye ingane zigijima zingenelwandle gijima phakathi elwandle finish yahamba finish kwathi abazali bayo babuye kanti babuye nje bazokwakha iqhinga lokuba kubulawe le ntombazane egada lengane iyobulawa kanjani wathi umnyayi asibulale kanje asiyenzele ipassport sizohamba nawo ngendiza ngempela bayenzele ipassport kwafika ilanga yangena endizeni yahamba indiza iphakathi elwandle baqala bayibuza bathi weye ingane yasho napho weye bheli sekulikhulu ukuthi yenzeni iphi ingane yathethwa ngamanzi bathi nawe yila kuthi indiza yayiphezulu bayikhipha khona endizeni phezulu kuthiwa yathi maye ukwakhuphuke into umbrella njengale phaka umdalo wezulu nomhlaba iumbrella yakhuphuka yahlangabeza ingane intombazane yehla isaphansi umbrella yakhuphuka yafike yangena phakathi esumbrelleni wahamba nawo phezu kwamanzi waze wayikhipha eBishop Franti wathi hamba ke bangangiboni bahamba
laba baze babuye phese mase bebuye kwathulisa intombazane elahamba na bathi hawu le yafike yabona amadoda yakatha amadoda yahamba akuze amadodeni awusola mshobile icala seliseVirginia lalikho kwahanjwa washona ngale kwafika kwathatha intombazane kwathiwa yihle yahamba namadoda nale wabuka le ntombazane wathula amazi noma isakholwa yagcina isithi naye iyazama ukuthi iyakholwa umsebenzi wenkosi mningi bancane asibe uThixo ayibonge inkosi amen Jesu bini go Maningi amazwi angibuyisele emhlabeni sasezulwini inkosi kusisebenzisweni siyabonga amazwi omnalizothi umfundisi wenkosi inkosi zenkosisi sizovala inkonzo yethu yamanje isabelo Sekuru amashumi athathu nesishiyagalolunye 139 sicela umshumayeli khwanazi wasisimamisa sifanele sihlabele inkosi ngosisi umshumayeli uThelisi wasisimamisa sifanele sihlabele inkosi ngosisi